Nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngaso sonke isikhathi sohlala senze isiqiniseko sokuthi abelaphi bendabuko abanosizo kubantu siyabalanda sibalethe kwimpunga yesintu ngenhloso yokulekelela abantu. Nanamuhla ke futhi ngikuphathela inyanga ongakazi uyibona indawo. Kodwa ngoba thina siyimpunga yesintu siyakwazi ukubavundulula abantu abanamakhono nabaphiwe sibalethela ngenhloso yokuletha usizo kubantu. Noma bangenqaba abaningi basazovuma ngoba sobancenga ukuthi hayi unganako ukuthi einkundleni zokuxhumana mhlambe sekwabakhona belapha abaningi ozwa kuthiwa badlala ngabantu. Wena ngoba uyazazi ukuthi awudlali ngabantu, woza kwimpunga yesintu uzolekelela abantu ngeqiniso. Mashimane asikubingelele sikwamukele kwimpunga yesintu TV. Oh, ngibonke siyabonga baba. Hayi. Siyaphila kodwa. Siyaphila. Ubaba uMashimane mhlamba ngasitshelani igama lakhe nesibongo. Okuwukuthi ubani, ozalelwe kuphi, oyinyanga noma umthandazi noma uyisangoma. Oh, igama lami nguSibusiso wakaMashimane. Ozalelwe kwaNdelu eMzumbe. Yeah. Uyinyanga ubaba kodwa uqale khona lapha eButhandazini njengoba esebuza nje umne wethu. Okusho ukuthi njengoba uyinyanga nje uqale eButhandazini. Mhlawumbe omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi ngenkathi usawumthandazi wawuhlola noma wawungahloli. Ngangihlola. Njengamanje usuyinyanga usahlola noma awusahloli? Ngisahlola futhi namanje. Yeah. Omunye umuntu Mashimane uzofisa ukwazi ukuthi kwenzakalani kade uwumthandazi kodwa njengamanje usuyinyanga umthandazi. Ungase mhlambe usithathe usibeke ukuthi ekubeni kwakho umthandazi ubese ujika nini ukuthi ube inyanga futhi? Oh, ngijike la sekhamba khona ikhehla ucephele insipho okuyilona ebeliyinyanga lapha ekhaya. Labe selithi no mzukulu uwena ozothatha isikhwama sami ngihambe emhlabeni. Kwabe sekuba kanjalo ke lathi emelihambe emhlabeni nakuba ngiqhubekile nokuba umthandazi ngoba kwakuyinto engangiyibukela kude leyo bunyanga. Kwawukuthi iyangibiza ngagcina ngisabela ke nami ngagcina ngisithathileke isikhwama sakhe ngokwesintu. Omunye umuntu amnethu uzofisa ukwazi ukuthi yini enza ukuthi ucephele insipho aqoke wena okuwukuthi wena ekufanele ukuthi uthathe lesikhwama sakhe. Mangiyibuka lento yamkhulu ucephele insipho wayebuka ukukhuthala kwami ngabeyo lapha. Ngangumuntu oyehleze eseduze kwakhe ehamba naye engithuma mhlawumbe isikhathi athi ucela ngimgcabele abantu. Yeah. Ngesikhathi ebethela athi ucela ngimfakele ikhonkwane emzini womuntu. Angitshela ukuthi lokhu uzokufaka lapha lokhu uzokufaka lapha ngenze njengoba eshilo. Wabe sebuka ukuthi no lengane angathi iyayibamba lento futhi ingayenza mengase kuba ukuthi ngiyayinika ukuthi ayiyenze. Wabeke sekuqala lapho ke manje ukuthi mawuthatha lesikhwama ubuthandazi base sekungahambi bodwa kwasekuhamba nobunyanga. Yebo kwabe sekuba inyanga mthandazi. Oh ngamafuphi uyinyanga mthandazi. Yebo mne wethu kunjalo. Ngoba ukwenza kokubili. Ngikwenza kokubili. Lesiphiwo lesi ababekade bekunikeza sona sokukhuleka awuzange usilahle uma usuthatha isikhwama sikamkhulu. Angizange ngisilahle nje ngaqhubeka naso. Kuze kuzobe manje ngiqhubeka naso. Omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi uMashimane ngabe ngempela umuntu uphethe. Ayi uyiphethe yona impande ngokubuka abantu bencoma ngoba mina ngiyangithi angazilutho. Kunjalo. Ngiyangithi angazilutho noma umuntu esho ngithi mina ngizozama mengabe efuna lokwakufunayo. Ngithi hayi mina ngizozama awuthathe lokhu kwenze u1 no2 no3. Ngiyathemba futhi ukuthi abaningi osuke wabalekelela Mashimane mhlambe bayawubuka lo mfanekiso oqoshiwe okuwukuthi awunanga uMashimane. Kunjalo. Ngiyazi ke futhi ukuthi iningi lenu nina Mashimane othola ukuthi nizisebenzela emzini yenu mhlambe
aninazo ney'nkundla zokuxhumana la ningena nikhulume khona nezinto eziningi nike ningathandi ukuthi nizovela kodwa mina ngithanda ukuthi abantu abafana nani ngibathathe ngibaveze ukuze abantu bakwazi ukuthi balekeleleke engikubizele kona-ke namhlanje Mashimane kunomuntu Mashimane othola ukuthi izinto zakhe zivaliwe uyabona kunomuntu othola ukuthi uyazifaka izicelo zomsebenzi kodwa akabuyi nalutho kunomuntu onamabhadi Mashimane kunomuntu Mashimane othola ukuthi uyaphila nje unesinyama kodwa mambuka uhlanzekile njenganami ngiyangibona ukuthi ngihlanzeke kanjani kunjalo kunomuntu onje ohlanzekile njenganami oyincwasimene kodwa othola ukuthi wembatha nowesifazana owazikhiphela isisu kunjalo wabe sengcola kunokungcola kwakamoya kube khona ukungcola kwasenyameni umuntu uyahlanzeka abe clean kodwa uthola ukuthi ungcolile lokho sikubona kanjani sikubona ngokuthi izinto zakhe emezenza zingenzeki uyazifaka izicelo zomsebenzi akabuyi nalutho omunye mhlambe wakhipha isisu omunye mhlambe waphuphunyelwa isisu omunye wesifazana abambisene naye wakhipha isisu uyabona kuningi Mashimane engingakubalula mne wethu okungcola omunye ushawa ngezichitho omunye bamthumela ngesilwane silala naye omunye ushaya indlwabu omunye wenza ucansi nomuntu angagunyaziwe ukwenza ucansi naye angcole kungcola izidalwa zakhe kungcola abantu abamphathela inhlanhla bangasakwazi ukumnika inhlanhla kubona bonke Mashimane labantu esengibabalile oMashimane kungabe ngempela banalo yini usizo lokulekelela abantu izinto zabo eziboshiwe ezivalekile ezingcolile umuntu Mashimane ofisa nje ukuhlanjululwa kungabe umefika koMashimane into leyo eyenzakalayo yini yebo mnewethu lokho ikona engisebenza ngako kakhulu ikona futhi engidume ngako lokugeza abantu lokugeza abantu nje ikona engaziwa ngawo izwe lonke awumadoda ngihambe ngize ngiyofika ko-Eastern Cape ngisuke ngiqale ngakugeza ngoba ngiqale ngifaka umuthi wami kuwena ungageziwe ngoba kusuke kufana nokuthi ngidlala ngesikhathi lapho njengoba umnewethu ekubalile konke lokho akubala abakhipha izisa abenzani konke lokho siyahamba siye nawe empophomweni nginempophomo yilapha eduze komuzi wami u5 minutes ukufika kuyona wejabula mengifika lapha ngiphethe izinto zami esisuke nazo lapha esigodlweni nawo ngifika lapha ngiyageza uyakhuluma makuwukuthi khona isilwane onaso ohamba naso siyasuka lapho ngiyahamba ngiyolahla leso silwane sisilahla khona lapho eduze kuleyo mhosha leyo uphume lapho so uclean uhambe uyofesa uthola umsebenzi omunye umuntu Mashimane uzothi kade mina ngabambeka uMashimane usho ukuthi ngempela mangingasondela uyazigaranta ngempela ukuthi lento eyafakwa kumina ngempela ngizobona umehluko akekho mhlawumbe umuntu ukuthi umhlambululile bese mhlawumbe benokukhala ukuthi izinto zami kodwa zikakavuleki uma kuke kwenzeke lokho ngabe sikhona nesinye isigaba okusihambe ngenhloso ukuthi umuntu alekeleleke mnewethu before ngimqala umuntu ngiqale ngimsefe ngibone ngoba khona lento ukuthi umuntu afika athi bengizocela umuthi wenhlanhla awukwazi ukuthatha umuthi wenhlanhla unikeze umuntu ongcolile ngoba umuthi lo omuhle omhlophe wokuklina umuntu mina ngiqale ngikusefe ubese utshenwa yimini ukuthi okay njengoba uze ngalo daba asiqale la angihambe ngiyokugeza before senze yonke into mekufanele ngikugcabe angikugcabe sengigezile ukuze ngingafaki umuthi phezulu kokungcola kwakho ngiyaye ngisebenze nje kanjalo angiyenzi into engitshelwa wena ngenza into engitshelwa omkhulu abanikazi bomsebenzi umnotho akethu kuphuma eceleni kancane uyazi ukuthi kunabantu mfowethu abayizishimane ngalendlela othola ukuthi
ziyenda ziyamshiya. Awu madoda. Uyabona? Hey, inkinga le. Ziyenda ziyamshiya. Yeah. Insizwa iyazama ukushayela abantu. Ayiqonye. Isizikhipha imali, kuqonywa imali. Kunokube kuqonya yona. Ngoba phela ishimani izona lezi ezikhipha kakhulu imali zinike intombi. Yeah. Uma nje ungesona ishimani awuyikhiphi imali. Uphi intombi ngoba intombi ayiphiwe imali. Yeah. Manje kunomuntu la uzothi hey mina ngiyafisa manje ukugana. Ngifuna ukuthi ungizwe kahle embukelo empunga yesiko. Yeah. Lawo mashimani. Yeah. Ngiyafisa manje ukugana. Mangifisa ukugana manje ngifuna umuthi. Yeah. Ozokwenza ukuthi ngikwazi ukuqonya ngenhloso yokuthi ngigane. Yeah. Mina ngeke ngithi akulona iphutha uma uyinsizwa uzosebenzisa umuthi ngesizathu sokuthi uthola intombi ofuna ukuyilobola. Yeah. Ngisho nginephutha amashimani. Hayi awunalo iphutha. Kunomuntu ozofisa ukwazi ukuthi njengoba mina ngishimene kangaka ungabe mhlambe kulokugeza kwakho kukhona yini okuqondene nokuthi mhlambe ngikwazi ukuthi ke ngiqonywe okanye ngithola umuntu engizokwazi ukuthi ngimthathe. Hayi kunjalo mnewethu mase ngikugezile kanti vele unenkinga yokuthi ushimile. Liyaqala igazi lakho ugezeke futhi nawe uma ungayifihli inkinga yakho. Khona ibhodlela elinye ngikunika lona elihlala nje kuwena ngoba phela wena intombi yazisaba. Ulithathe nje ulishayele emashiyeni. Kodwa phela manje emashimana ngifuni mina ukuthi unikeze labantu laba abazofuna ukumosha. Yeah. Ungcono umuntu nje kuba ngishilo ukuthi kunomuntu ofisa ukugana ngeke ugane intombi ungenayo. Yeah. Ukuze ugane kufanele ukuthi ube nentombi kuqala. Yeah. Bese uyakhetha kuzona. Yeah. Futhi uma ufuna ukugana uyinsizwa awubi nentombi eyodwa. Yeah. Yini lo suyibonile kuyona uzozuthi uzothatha yona. Ngoba kufanele intombi zibe ningi. Yeah. Ukwazi ukubona kuzona ukuthi nangu ngizokwazi ukumthatha nangu ofanele kithi. Yes. Yeah. Mina mashimane yilapho lengicela khona ukuthi singabaniki kodwa laba othothi bafuna ukumosha. Ya ngoba ikakhulukazi yabona laba beyintombi mefika kumina angimniki umuntu ongenayo unkosikazi kakhulukazi nje into esuke iqondene namadoda. Kunemithi enginikeza umuntu ononkosikazi. Yeah. Ngoba ngisuke sengazi lo muntu wakha ikhaya wakho umuzi. Yebo. Wathe umkhulu kumina ucephele insipho wemzukulu umuzi uyakhiwa. Ngangam-understand ukuthi usho ukuthini. Ngitheme ngikhula ngayibuka lento eyayisho umkhulu uthi oh ngempela umuzi uyakhiwa. Ngoba ubona namhlanje uyashadelwa ngalilanga useke sekuyidivorce. Yilento ukuthi thina asisazenza izinto esizalwe zenziwe. Kunjalo. Unkosikazi mefika ekhaya kunezinto ezenziwa kuyena zasekhaya ezithile ezokuthi ngisho kuthiwa la ekhaya ufika menginemfene ufika phela ngisho imfene yakhona ngoba yini usetshenzwe ngezinto zala ekhaya. So sinayo ke lo nduku enjalo yokwakha imizi yobaba hayi yokudlala ngezingane zabantu. Yeah. Uma uthi usufuna ukuthatha unkosikazi hayi ungeza ngizokunikeza into ngithi cha ngoba uthi ufuna ukuthatha unkosikazi ngizokulekelela la kuloku nakuloku. Mase ngibona ukuthi hayi ngempela khona inkomo sowuzikhiphile usuyamthatha ngempela sengikunikeza ke manje noma futhi umuntu esethathile uyakwazi futhi ukuthi umlekelele ukuthi umuzi awubiye. Yebo. Awubiye umuzi ngingangeni noma yini esibayeni sakhe. Yeah. Omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi kulezi zinto zakho zokubiyela umuzi kungabe mhlambe asikho yini isilwane lapho ngeke nikuhambe lento kusasa ibe inkinga awuzungibiyele lani ngezilwane. Hayi sisebenzisa nje la amakhubalo amagxolo ezihlahla. Yebo. Hayi into engaba nobungozi ngeli kuba nje amagxolo nje ezihlahla siwahlanganise sibese sikunike uyaphuza kwesinye isikhathi uyagcaba ngawo. Yebo. Yeah. Umuzi bese uyakheka. Umuzi bese uyakheka umuzi. Masizobuyela lapha esihlokweni emnewethu sesizophetha. Yeah. La besikhuluma ngokuthi ekuhlambululeni umuntu ngenhloso kumqaqela izinto. Iyona nto leyo odume ngayo. Yebo, iyona into engidume ngayo leyo. Ngikuthandile futhi mawuthi umuntu uqale umsefe eqala. Yebo. Ubuka isimo sakhe eqala ukuthi umuntu odinga ukusetshenzwa kanjani. Yebo mnewethu. Ungabe mhlambe ezigezweni zakho ke wabalula indaba okugcaba. Yebo.
kungabe mhlambe kubantu obalekelelayo usubahlambululile noma usaya kubahlambulula ukuqala umsefeni futhi okuthi lo lenduku zami lamakhubalo ami enginawo amfanele yini yena nethombo lakhe noma abantu mobalekelela ubalekelela nje ngendlela eyodwa mawugeza nje ugeza ngalendlela mnewethu lapho ke ushaye iphuzu lapho ngoba omunye umuntu uzothi yazi mina ngageza kodwa ngenziwanga kanje ziningi indlela engenza ngayo ngoba ngisuke ngenza nami into engisuke ngitshenwa yona omkhulu khona ukuthi ngithi ngiyogeza ngithi mengiqeda ukugeza uthi uyabona futhi ngiyagcaba yini lapho ngisuke ngitshene ukuthi no njengoba somgezi ngoba kuyenza uma sowugezile izinto zizamawala kuwena kufanele ngigeze ngibe sengiyaqiqinisa ukuthi mesephela izinto zakho sekubonakala ukuthi ziyalunga azingabi izitha seziyagadla futhi ngisuke sengivikela nalapho ukuthi njengoba usuhlanziwe manje phinda futhi uqiniseke esimeni mhlambe mnewethu sokuthi naku ke mina ke ngisibonelo ngakho ngiyafika mina kuwena uyangigeza usuyabona ukuthi kufanele ngimqinise ngoba izitha ziningi bese mhlambe amakhehla ami ayanqaba ukugcaba kungabe mhlambe ikhona enye indlela okwazi ukuthi umuntu ubumqinise ngawo ngaphandle kokugcaba yebo mnewethu kukhona okunye okwenzakalayo ngaphandle ngoba akubona bonke abantu abathanda ukugcaba abantu abaningi bakholela ukuthi imithi leyo ukugcaba inamafutha ezilwane ezithize so kanakuyona yonke enjalo so ke ikhona ke enye indlela esiyaye senze ngayo ngoba zikhona nemithi esiyasikunikayo siphalaza ngayo ugqume ngayo ingene kanjalo ke egazini ngoba sibalekela lokho ukuthi abantu bayakusaba ukugcaba imosti yabo mhlawumbe mashimane sesiphetha lapha nomnewethu endabeni yokugeza lapha endabeni yokugeza ngoba iyona lena mnewethu ebengikubizele yona kakhulu yebo mnewethu nekuyiyona futhi oyishoyo nawo ukuthi uyasigaranta kakhulu yebo mhlambe ke mashimane uma umuntu ezofika ezogeza ungabe ikhonani into afika mhlambe eyiphethe noma yonke into iba ngakuwena sengisholo mhlambe entweni mhlambe efana nenkukhu uzothola ukuthi mhlambe omunye uhlala le mhlambe kude uyabona mhlambe uyanqena ukuhamba nenkukhu ngabe mhlambe into ezinjalo zikhona yini ukuthi umuntu mezogeza mhlambe kufuneka aphathe inkukhu ngenzela ukuthi uma umuntu ethatha isinqumo azilungiselele azi ukuthi kulindeleke ini hayi mnewethu izinkukhu zikhona zitholakala khona egcekeni zitholakala khona egcekeni unkosikazi udayisa ngeenkukhu ezimhlophe khona izinkukhu ezimhlophe lapho la mthuthu khona lezesizulu futhi akukho othi uphuma uye ngapha futhi akukho ozofika ukuphethe ngoba kunomuntu othola ukuthi usuka le Eastern Cape ngeke usuke nenkukhu eEastern Cape uza la so ke konke ukuthola la mnewethu asibonge kakhulu mnewethu ngiyacela ukuthi sibakhumbuza ababukeli bempunga yesinto ukuthi umnewethu ngokuhlala uhlala kuphi utholakala kuphi ngokuhlala mnewethu ngisemolweni eMgababa shothi nje ama-taxi atholakala khona ePinetown mofika nje ePinetown ucela uMgababa emolweni ngoba imolweni ihlukene kaningi kufanele nje ufike uchaze ukuthi emolweni eMgababa lapho usugibela ke kuleyo tekisi usuyangifonela ke sengiyakutshela istop uzohlika duze nje kwenduna umageza yakhona lapha emolweni uhlika lapho sowuqonda kimi istop sakhona kuthiwa yikuphi enduneni kaMbambo bukelwe impunga yesinto inombolo lezi olokuzibona zivela escreenini sakho ezakhe umkhulu uMashimane uyamshayela kuzona uzwe ukuthi uhamba kanjani uma kuukuthi uyagibela uyokuchazela futhi kuzona inombolo asuthathe kumfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Mina sengasengife mina
What's